Iyami imisiphi ibuhlungu ivele ishwabane. Imisiphi njani? Ibuhlungu iyashwabana. Iyashwabana imisipha. Iqale nini lokushwabana? Sekudala ngabo 20. Sekuna 20 years. Ngabo 2015. 2015 sekuna 10 years. Yebo. Okay, kushwabana imisipha. So na ungakayibambi le nduku uyakwazi ukuhamba? Ngikhamba isikhashana ngikhathala. Uhamba isikhashana nikhathala? Yebo. All right. It's fine. Thatha induku. Phakame. Thatha induku phakame. Landela. Ngoba wena Awume kancane. Ngiyambona uthi uhamba njani? Uhamba kahle. Khulumani uhamba kahle? Ima usuka phi? Sibethonjeni. Ethonjeni. Niyakwazi ethonjeni? Ngiqala amafutha lapho kule khombo. Mhlikihle inyawo. Ngiphi igama lakho mama? Umachiya. Bani? Umachiya. Machiya. Ufuneka chi. Igama lami ufuneka chi. Lula nizandla zenu kuye. Bamfika ungavala amehlo phekameni. Lamathunzi abakufaka wona labathakathi ngiwakhipha nganawa ioil. Le oil le yekhombo iyona ezokhipha lamathunzi. Nesilwane silala nawe. Sophuma namhlanje. Yes. Egameni lika Jesu. Mani kancane ufaka ikhalenda ne? Ilapha khombo. Kuyophuma imamela, kuyophuma isikhova. Yasazi? Ngingisibona. Ya sophuma leso sikhova. Hlikihle. Glory to Jesus. Ningehlisa isandla, qhubekani phakamisa isandla zenu kuye. Bheka mina ke manje mama. La ngithandaza uzozwa ukuthi memeza uzuzwa ukuthi ikhala kunento ezophuma emzimbeni. Sohamba namhlanje ngegama lika Jesu. Ya, ayibhodle kakhulu hamba. Ngithi ayihambe man. Ngithi phumani ma. Ayibhodle hambe. Ngithi ayisheshe ibhodle hambe lento. Phakama mama. Ila kaJehova. Uzala amanzi ke mama. Uzala amanzi. Ngoba wena uyisiphephelo sami. ukuphila kwangu khona uhlazi ngakwasokunene sikaNkulunkulu. Right. Beka phansi kwesihlalo, beka mina ke manje. Awubatshela uthi nawuhamba kwenzekani? Ngisiphi ibuhlungu iyoma. Iyoma. Bengathi khona izinto ezikwazayo ngathi ngikhopha. Hayi. Hayi man. Hayi wena. Senaphile. Naphile. Naphile. Lente fakwe la. Ayihambe yokhahla umnikazi wayo. Ngithi ayihambe. Senaphile. Naphile. Naphile. Bandla lithi amen. Eka lingaphandle mama. Eka ngapha stage. Shaya inyawo lesiphansi uthi 1 2 1 2. Shaya kakhulu. Ngithi shaya inyawo zoyi2. Shaya kakhulu. Ngendlela ongakashaya ngayo. Shaya ngapha. My God. Asitshintshane manje 1 2. Ngithe kakhulu. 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 Mighty Jesus.
Amen and good. Amen and good. Amen. Amen. Viewers all over the world, you are watching the Apostle Ebenezer Love, praying for the sick for healing and deliverance. It's happening live Jesus. from Musimkulu. It's happening live. Watch your screen. Watch your screen. Watch the screen. Jesus. These are the works of Calvary. Ushaya izandla zakho lilizele. Hallelujah. Calvary was not in vain. Watch your screen. Watch what is happening right here in Musimkulu. The God of Apostle Ibidlov, the God of testimonies, Jesus. the God of miracles. Yes. Aha! These are the works of Calvary. It's 100% testimony. Zero demonic tolerance. Komba mina bohamba kanjani? Usakhumbula? Usakhumbula? Awusakhumbula? Zipi selke ngoswali lilisela. Awusakhumbula ukuthi bohamba njani? Ekukhona nokulingisela. Ekukhona. Laphansi. Mapfira vilaya. It's Jesus. happening live. We are right here. Yeah. Bye. Apostle, your God is too much.